ayikho lenkulumo ethi uma usuganele komalume uyaphuma ucela isibongo sikayihlo usicele komalume. Ayikho. Baze besha abanye abantu bathi uba komalume until when. Ayikho. Icala lababo wakho alikhokho ukuthi wena usuganiwe. Angeze likhokho ukuthi wena usuganiwe. Kodwa ngokweinkolelo zabantu bengaqhubeka benze ngendlela yabo. Sesidabukele thina izingane asiphoqi umuntu. Ingakho nje uma ngabe ungathandula lezi inkulumo uscroll noma ublock uyobusize kakhulu lapho. Ngoba kukhona abanye ezobasiza abayidingayo. Sikakhulukazi abantu abayizakhamizi ngibona impela ngisho ngihlala nabo bayidinga lezi inkulumo. Abantu abazingane vele kusesemnyama kizo. Basa yonke into bethatha njengomdlalo benza amahlanga kuma comment behleke ngoba vele basenomngane njengoba ngikhuluma indaba okugana nje bethi abanye bona abayisebenza indaba abazali bazogana. Kulungileke. Ayikho lenkulumo ethi wena mangabe usuganiwe kamalume uzophuma umuzi ucela isibongo sababo wakho. Ayikho lento enjalo. Uma bakhe ngenzanga lutho nje phuma isibongo sakamalume uma ngabe uphuma lo muzi okwabantu okamkhulu wakho wona kanti umkhulu kanti abantu bakhona bazalo bani. Hayi manje Nkosi embona umuzi muphuma kamalume ukuthiwa kwaba lo muzi wamkhulu wekhehla la khona la komalume. Ungani nje likhona ikhehla lo muzi ligana ugogo wakho. Kwanawe vele usuyingane kagogo nomkhulu ngoba ibona abantu abanelungelo ukuthi bezale izingane la hayi amadodakazi labazayela ekhaya. So ke umugana babakhe ngenzanga lutho musukudlala abantu uzoba nenkingi ubopha impilo yakho ubopha izingane zakho ihlupheke uzala izingane zamaphara uzala izingane ezodayisa ngomzimba uzala yonke into ongasoyicabanga kanti kulisibongo bafana bakithi isibongo sukhiwe ngazi babona abantu bebhampa la kuma comment bonke abantu becanda ba right akekho yabona babambala abantu aba right and impilo yokhokho yona impilo ibiqondile kogogo konakale kakhulu bese kufika inkolo kuyabhujwa ngazi ubona abantu ngathi ba right la kuma comment sihloshwa yibo futhi abantu ade be comment into abayithandayo so nje kuyabhujwa kahle kahle. Kodwa babe comment abayilale ngesizwe ngencele bahlomikisana kulayikho lo comment ithando kanti ikhulunywa umbhedo. Mangabe kuukuthi ubaba kukhona wayekwenzile wayikhipha lezo inkomo kwakushoda ukuthi nanilandwe ngala senze naganelwa kwamalume kufanele niphumeke lapho senicela ini isibongo sika baba wenu nisicela komalume seniganiwe wakhiwa nomuzi seniya emsamo nobikela amakhehla nezalukazi la ekhaya bomkhulu nanibokhokho. Lezi ingane kahle kahle ubaba zakakweleti ngoba isize yaganwa ngela sesiyacela ke manje ukuthi sesiyayikhipha manje iyokwakha ini yokho isibongo sikayise sicela konke kuhambe kahle ngabi nezifungo ungabi nenkinga ingane yeni le namanje kohleze kungiyini kodwa manje isizele sicabangela ukuthi kusokuze kube nezingane ezolotsholwa sikwazi ukudla kabili ekubeni lengane lena ubaba waye engakweleti yebo isize yaganwa la ekhaya ayikhishwanga kwakumele beyilanda bakuba ngakwenza kodwa ke manje siziyagana ukuze singabophiki sigcine siba nenkinga ngoba into ezenzala lengane sicela kala ukuthi ke manje sicela isibongo iyanxusa na iyacela ukuthi injani isifuna isikhishwa kahle ingane ngembuzi iswa kuphi iyabikwa lapha ngemsamo ikhishwa nomkayo nezingane ukuthi nanga umuntu ocela isibongo sakhe sebehamba umalume sebeyokhomba ibala mawuhlambe bamsikela kulezo ndawo leyo useya wakho umuzi ubiza isibongo sikayise mhla eselandwa ke kahle besabikelwa ngembuzi usophinda landwe kahle kushiwo kuthiwa cha siyokufaka ngale manje uyaphuma la uphume kahle usuphuma nomngakho konke neKristi isiya ngale sebiko sihamba nomndeni wakhe ngoba bese bebikele bacela ukuthi ingane izocela iphuma isibongo sikayise ilapho kosiphuma khona isibongo sababo wakho. Akekho umuntu ophuma isibongo sikayise ngokuthi useganiwe ubaba khe ngenzanga lutho. Uma ngabe lo nkulumo nithola ngishathiwa nithola kwabanye abantu uma niyibona ukuthi iyona ithatheni kodwa sidabukele izingane ngoba kusasa izingane ziba nenkinga. Akekho umuntu okuthiwa mangabe ukuthi sekugani izingane zakhe isikwele sakhe sesiphelile yikho kukhona isisho sithi aliboli icala ungajezanga. Umlando kuyisho lo nkulumo aniyazi chaza ukuthini aliboli icala ungajezile. So ke alukwazi ukuthi ngothi ingane yakhe imisigane bese wena phuma umuzi kababa wakho ngoba usuzwagana galela komalume uzocela isibongo sababa wakhe ubaba wakhe engazange enze lutho nje engazange enze lutho wangena ngepho emizini wendoda wazalisa izingane mhlawumbe zala ko 3 zala ko 4 sizothi imisigane yodwa isiphuma isibongo sayi siyakho umuzi wakhe ngapi ngaliphi uyini yena lo baba lo lapha ngoba la kulela khawe yinja kulona. Bafowethu mina la ngilungisa abantu abafisa ukwakha imizi yabo bafuna ukuqonda into zabo zengahluphi kuze zingahluphi mina into engidabula kakhulu zingane. So uma une information nolwazi igcine kuwena siyabonga thina kuleli page ngoba la ngilungisa abantu abadukile abantu abaswele ngempela abangazi kumele benzeni. Ayikho lenkulumo ethi umusuku kwababa uma uganele kwamalume
uphuma umuzi kababa wakho ubaba wakhe engenzanga lutho. Lokhu uyakhona ukukwenza uma ukuthi zakakhona ikhona ilobole laphuma bese kuyonxuswa ngoba mhlawumbe kwasalthi nilandwe. Uthi vele sitini nombaba kukhona wakwenza nisahlala kwamalume mhlawumbe kwaze washona yena ubaba washona nomama bengathathandana kodwa nikhule nihlala kamalume nini. Senize niyagana nizo yonke into nihlala kamalume ilapho osicela khona isibongo sakababa wakho. Ngicela ukuthi bomalume ngiphume nami ngakhe ini ithumba ngani lababa ngoba ubaba kukhona wayekwenzile la ekhaya. Sekuthiwa cha kuphela kuthiwa ngempela zafika inkomo bayazazi abadala thatha isilwane inkuleko kiwe emsamo kuyobikwa cha nansi ingane sicela manje inxusa ukuthi ibe noPaulayise uyisibongo sayo siyacela niyazi ukuthi lengane lobaba akakweleti isize yaba nomndeni isizophuma ngoba sebekwazile ukuthi yonke into iziyenzeka kwazi ukwakha nezindlu la ekhaya ezingxenye zokubonga ukuthi ukhulisiwe ngeke uze kube nankinga kodwa babakho mengezanga lutho akukho la kuthiwa wena phuma umuzi ugane ugale komalume umuzi walowo komalume okamkhulu wakho hayi ngifuni lembuzo manje ngifonele wakabani lo muzi wakabani kuphathe komalume sentabeni bangana nabantu abangamaqhawe bakomalume babo bangana nabantu abangamaqhawe ningadlala abantu awuqhamuka usubuza musifonela cha sinemgomo nembandela mase sidila nawe personal akufani njengoba sikhuluma la social media so ungacabanga sengathi manje sekumsebenzi wethu ukuthi manje semezivuso wena ebusuku semesenza into zethu sichazele wena ngoba nakho usifonele cha ungamane uyeke ugcine khona la awuqhamuka usubuza alokhu ulwazi ozoluthola noma ikuphi uzocela la social media oba nakhona ngenzela izingane zezintandane ngenabani ngidabukela zona kodwa lokhu ulwazi oluphisa nawo ngisho ifoni imifile phansi uma ngabe usufuna ikhansa emaPakistanini akubiza u450 ngento engekho. Yabonga ethuba.